inkosi host inkosi yesizwe sakwamdlalo oThaka Nyanda inkosi yakwaButhelezi bithi Mshenge siyabonga kuba ushengabe khona amakhansela onke akhona Mia Galela Thiya Niswemvula uNyanda yona amakhansela asekhona ngifisa kakhulu ke ukuba ngithobeke kwi-team ye-management eqinisekisa ukuthi imidlalo ihamba kahle ekseni bondaba ezitha ngivula le midlalo ngikhulekile kubadlali ukuba badlale kahle bangalimazani ngibonga ukuthi asikatholi umbiko othi khona umdlali olimele wazothatha i-ambulance osephazamisekile ikusasa lakhe uMapholoba usekhulume konke ningacabanga ukuthi ukhuluma ebhekise kubadlali bebhola elikhahlelwayo wonke umdlali nje idiscipline is key le level ediscipline engiyibona lapha ya phezulu yakhombisa ukuthi ngempela akuhlangene umphakathi la kuhlangene abadlali ngakho abadlali basezingeni leli selifunayo bonke abantu abaqokiwe kuwona wonke ama-code sizoya ophongolo lapho bona sebeyomela khona abaqulusi siyafisa ukuba sihambe sithwele emqondweni wethu ukuthi asisayimele thina sesimele umkhandlu wabaqulusi lapho khona siyobhekana nemikhandlu emine yaseZululand ngiyafisa ke nakhona sengathi abanye benu bangafike baqokwe ukuba bamele iZululand mase siya kumaSalga Games ngoDisemba sengathi uNkulunkulu angasenzela umusa ningavelelwa lutho uma ngabe seniye emakhaya ngoba into ehlale isixhaphazela isizisu ukuqoqa izingane zabantu bese kuba nobubi uma sekuyiwe emakhaya nabashayeli bonke siyabancenga ukuthi bahambe ngejubane elikahle futhi bahambe ngendlela efanele emgwaqeni ukuze sifike siphephile lapha ke akekho umuntu ongawinanga kodwa bakhona abantu abavelele kunabanye ngoma cluster ngicabanga ukuthi ke sizobe sinikeza lawo ma cluster nayo yonke imikomelo ekhona kodwa ngifuna ukuthi imikomelo siyibeke emakhanda wonke umuntu la namhlanje is a winner ukuthi ukhona waba ingxenye yalo mcimbi siyabonga kakhulu ke singeva mnanzi sikhulume kuze kweqe sidle isikhathi angibuyisele kuwe ke Cape Town bese kubuyela kuma grandstand izohleleka kahle Number 3 wethu lokuma athletics class 30 ayiphendule number 3 hallelujah ay especially the dance for the right DJ Ibam right asocializada uklasta right again right focus DJ, subongela uSP boxing socializanda. Right?
njengamanje siza kwi-chance. Kwi-chance, share to share. Ningezi phela bakithi lonke kakhulu phela bakithi. Manje sasitholeke kaningi manje ukuthi sihambe isikhathi. Right, kwi-chance. Kwi-chance. Na, yazi ngathi ngizocasuka manje. Kwi-chance. Ngathi sebeyazi ukuthi bawine kakhulu. Cluster B. How people? Tell it down. Number 2, Cluster D. Right here, we're going to table tennis number 2, we're going to D. Njengamanje is at number 1, table tennis. Cluster A. Association is having Cluster A. Table tennis. Who's the winner for this? Right, number 2, Jeremiah, Cluster D. Now, Association of Cluster D, number 2, the netball. Wow, teacher tonight. Also, I don't know to anything in my face. I'm going to put my name on who do I call? Yeah, I'm a team. What is Okay.
nicheze nayo, right? Netball yabesifazane, yabantu besimame, yama-females. I-netball. Right, number 3. Alright, i-player yakho bonke yabantu besilisa kwi-netball yabesilisa odlale ukumadlula bonke. Siza ku-number 3 u-netball wabantu besifazane wama-girls. Right, number 3 ku-netball Cluster D. Number 3. Number 2, kubantu besifazane ku-netball Cluster C. Number 1 ku-netball yabantu besimame kuma-girls. Number 1 Cluster Obvious B. Njengamanje sithi ukuthi-ke manje yena okay hayi Hlanya yena siyaqala ukuba naye kakhulumisini sinikeza umklomelo kwi-cluster emihleleke kunawo wonke azothola kodwa sizosho ukuthi ubani ohleleke kunawo wonke uzefika ekugcineni. Okonvino abaqasha bazoza ukuzomukela egameni labaqasha abo. Iklasta emihleleke kunawo wonke uCluster D.
Iwethelekile. Kodwa uyobetheleke kancane kunawonke lamanye. Bese i-cluster elandelayo ngasemsileni ukuhleleka i-cluster C. Olandelayo ngokuhleleka kancane kuyakuba kuyenyuka ucluster A. Number 2, cluster B. Sema cool. Cluster ehleleke kunawo wonke. Amacluster akhulusiwe Numeral Cup 2025. Ucluster E. Okay, since I'm number one. I'm a number zone. I'm a number zone. Since I go football, football, football,
Number 3.